ngilalela somewhere eceleni kubantu basekhaya. Ngifuna ukuzomuzwa nje ukuthi nambe esimene bekade eyisona uzizwa unjani namhlanje, uright noma akekho right? Yini lena phethe malibani? Indlubu lezi sayikhetha inhlabathi Amatshe uzozenzani? Ungepheka kubela udaba lolu izolo. Into ezokwenziwa njani nje mawucabanga le? mina asikho isinqumo engiphuma naso kuphela sokuthi nje angisafuni ukuhlala naye. Niyabona nani ukuthi akangihloniphi futhi akasophinde angihloniphi. Angikwazi ukufosta umuntu ngoba into engicasula kakhulu yabo sisuka la endlini la. Ulokhu yangena endlini uyangibiza malubanzi ngiyaxolisa. Wayexolisa endlini ehlulekile ukulalela ukuthi bengizothini mina kini futhi bengifuna ukuthini. Maku2 years vele ube bazi ukuthi ngibengizothini. Exolise phambi kwabantu indaba exolisa endlini. Ngike ngakujabula noma ngike ngazizwa ngihephanyanyana ukuthi ushuthu usacela uyalibona iphutha alenzile phambi kwabazali. Manje yena uyangibuza ukuthi yini engayenza ukuthi mina ngimxolele. Ngimxolela kanjani umuntu ongitshela ukuthi intombazana ifana noma wakhe? Angithi wayethi yimi ufana noma wakhe. Shuthi uma wakho usevukileke wavukela kwintombazana ofana naye. Uthi kimi ayikho yini ucela ukuthi sifonele intombazana. Intombazane lebenibanga. Uthi ufonela uthini, ufuna ukuthini intombazaneni ekubeni esekugwajisile ekugwajisa phambi kwethu? Uthi phela ke ucela ufonela intombazana ukuthi ayitshela ukuthi obekubahlanganisile sikuphelile. Ngithi mina angisona isilimi abozwa bengafuna ukukhuluma namanje futhi angisakufuna ukukhuluma. Angikwazi mina ukube isilima ngithi ngizofonela intombazane mhlawumbe usayifonelile vele wathi ngizothi ngiyakwala angisakufuni. So angikwazi ukudlala leyo nto nanokuthi angikho vele isithembini nginaleyo nto nje uthi angikho isithembini asikho isidingo sokuthi ngiyichaze kwenye intombazane engathi umamkhulu umamncane uzoxolisa ngimamkhulu. So uxolo lakhe vele angithathi serious. Lithi ke lami kungcono ke sivele siyobikela omalume. Niyothini pho? Siyobika udaba ukuthi